Heyi webafowethu ngibingelele-ke ninonke iy'ngane zakwethu. Ngicela u-like mawungakangifolo ungifolo mawungenayo inkinga. Hheyi webafowethu nazi iy'ndaba ey'thuse abantu abaningi ngiy'bone lapha ku-social media phecelezi u-Facebook, yabo. So ngathi uma ngiy'bona ngithi mhlampe amampunge noma amanga ley'ndaba, yabo. Cha nami-ke ngiphume ku-Facebook ngigijime-ke ngiye lapha ku-Instagram ngiyo-check-a nje umfana omdala uMduduzi Shabalala lo ongumdlali we-Kaizer Chiefs. Hawu uma ngifika, hawu uMduduzi Shabalala akasenazo iy'thombe zey'mpufana, ayisekho. Hawu kwenzenjani? Ngiphinde ngi-check-e ukuthi usayifolowa yini i-Kaizer Chiefs-ke njengoba besho lapha engithole khona. Hawu gujuguju akayisayifolowi, hhayi bo, kusele i-youth, i-development kuphela asayifolowa. Hhayi bo, kwenzakalani? Uyabona? Ngoba phela uyakhumbula-ke umdlali wethu lo okuwu-Glory Leap, naye kuqale kanjena y'ngane zakwethu. Kuqale nje kwaba yinto ekanje uma kuwukuthi uyothi siyalandela, hawu uLeap wasayifolowa i-Kaizer Chiefs edelete zonke iy'thombe, waphinde wayibuyisa, waphinde wayi-delete, yabo. Kube yinto ekanjalo ukuqala kwakhona, yabo. Kwagcina sekwavela iy'ndaba zokuthi hawu uLeap i-Chiefs imfake kwi-transfer, uyahamba. Hawu sekunjalo. Singazi-ke lo Shabalala ukuthi isizathu esenze abone engasayidingi iy'thombe zey'mpufana yini, angazi. Ngeke ngithi uyahamba, ngeke ngithi akahamba, asikwazi lutho, yabo. Kodwa akwenzi mqondo engicabanga ukuthi kuwo wonke umuntu ophilayo nocabangayo ungasuke nje udilize noma udelete iy'thombe eziyisikhumbuzo sakho uy'suse ku-Instagram wakho. Kungonakale lutho, uwumfana wasekhaya, yabo. So asazi-ke iy'ngane zakwethu kodwa nje kuthiwa ayinuki ngosiwanga. Ngeke umfana asuke adilize iy'thombe maqede kungenay'nkulumo ey'khona emva kwazo. Hhayi kuthusa abaningi lokho, kuthuse nje abalandeli abaningi, abanye bayasho-ke abalandeli ukuthi hawu uMduduzi wahamba nathi siyayiyeka impufana. Ngithi awu kwakubi-ke lokho, yabo. Singazi-ke kodwa sisuke silalele-ke noma sifake iy'ndlebe-ke lapha nalapha sizwe ukuthi imbangela yokuthi umfana ay'lahle phansi iy'thombe aphinde ayiqhelelise iqembu ngoba phela uku-unfollow-a iqembu kusho ukuthi uyayiqhelalanisa neqembu. Yabo, singazi-ke ngiyafisa ukwazi ukuthi isizathu nembangela ukuthi umfana ayiqhelanise neqembu kube yini, asazi. Ngoba phela i-Betway iyaqala nje phambi kwakusasa okuwumgqibelo, yabo. Akwenzi sense ukuthi umfana adelete iy'thombe ekubeni isizini isivulwa noma i-Chiefs izomdayisa, asazi. Noma nje kodwa ngisola ukuthi uma kuwukuthi kukanjani impufane singamfaka endala umfana, singamdayisa impela umfana uma kuwukuthi kunama-offer avelayo. I-Chiefs niyayazi ukuthi ayithi kusasa emalini, hhayi ayikubambezeli mfethu. Into engiyazi kahle-ke nge-Chiefs le uma kuwukuthi kune-team ekufunayo, hhayi i-Chiefs iyakuhambisa mfana. Nisale kahle y'ngane zakwethu, nimine nhle.